Nginibingelele ingane zawethu kuzo zonke indawo la kuzohamba kufinyelela khona lo mbukiso. Namhlanje sikuphathele udaba olubucayi lentokazi eyaziphilisa ngokudayisa ngomzimba ngokokusho kwayo. So, le ntokazi yase ithathwa omunye wayeyiklayenti yaya naye esimobeni, nokuyilapho le nsizwa yafika yamkhipha khona amehlo ngesando. Yize-ke noma kunjalo, kepha amaphoyisa akathathi izinyathelo ezitheni, noma kutholakala ukuthi uyamazi umuntu owenza lokho, amaphoyisa ngathi akenzi lutho. Ngisho i-counselling intokazi azange iyithole, kepha ngaphandle kokukhuluma kakhulu, asike sikufakele uyizwele lonke udaba oluphelele, kwenzele ungezuthi sithe ngento ongayizwanga, uyizwele yena eyikhuluma. Le video siyithathe bekhuluma okhozini, oyizwele nje ukuthi kwenzakalani. Lesangweni kodwa ke sibe siba attend namhlanje sizokhuluma ngodaba olubuhlungu i-GBV South Africa kunokuthi iphele iyaqhubeka. Sinosisi la usisi walinyazwa umuntu wesilisa obedriver amatekisi lapha eClermont, asuka eClermont ePinetown. Engathi ke wamshaya ngesando emobeni, wamshawaza ngikhipha amehlo, wamshintsha umbulele ehlathini. So udaba lakho lubuhlungu ngoba namaphoyisa abengamsiza umsola yamazi ukuthi akazambophe. Up until now ngisho counseling lwaze ngisho bathile ngisho counseling usisi nje behleli mama into yenze ngoJanuary le January this year. What if lo muntu be serial killer ngoba phela usisi wamshiya emobeni ejethe umbulele. Amaphoyisa mangabe ekhombisa ubudedengu njengaloku, amehlo awuboni ngoba abahlaka nje wawaqhumisa nje, bazochaza wawaqhumisa nje ngisho amathambo lawo. So isimo sakhe njengamanje esinzima qhameza, sokuthi uzofuneka sigoqe isigqoko sicele ngisho ukudota lushabalala eshoti ukuthi asicele ngoba usisi kufuneka kwenze operation. Amehlo njengoba nje alimala kwehla lezi inyama ziyavaleka manje, zivala lephathe la, kufuneka kwenze operation. Okay, look sisikhuluma nawe dadebele because family udaba ngathi lisokala ngathi lizothi uqina ukushuba uma umuntu osheshayo ukuthuka nomuntu osheshayo ukuzwela sikwenzele usuku lakho lube lubi ukhala usuku lonke. Ungakwazi nje ukuthi ucisha kancane umsakazo wakho kule mzuzwanyana, kodwa uma ukuthi uzokwazi ukuba nesibindi sokulalela, ukwazi ukungena kuma details alo ngempela, just ukuthi sikwazi ukuthola isisombululo. So ungakwazi ke ukuhlala nathi dadewethu, asibingelele sikomukele kuKhosi Ekseni. Yebo sanibona. Kunjani? Okay, bekufanele camera umzama lapho ngathi ngizwa. Uyaphila kodwa sisi? Yebo, nakho sengiyakuzwa ke manje. Ngithathe ngosuku lesihlakalo kwenzekani into osayikhumbulayo? Ngikhumbula ngangisePinetown emgaqweni. Bengihlala emgaqweni ePinetown, ngingahlali ekhaya. Wenzani emgaqweni? Bengihlala khona nje ngingahlala ekhaya, ngingingane ehluphayo. Usebenza emgaqweni? Yebo, sibhema nama-drugs. So ubhuti lo ngosuku olulodwa waqhamuka ngokuthi ubhuti engimjwayele, ubhuti ubejwayele ukungisiza uma ngabe kukhona into engiyifunayo bewumuntu like oyiklayenti lami. So nami ngingathuki uma ngabe eqhamuka, ngithe ngithi ngiyajika ekhoneni uma ngabe ungena ku-freeway eThekwini, ngibona imoto ipakile imhlophe engayijwayele, angajwayele futhi ukufika ngayo. Angiqhwebe ngihambe ngekuyena, uma ngimbuza ngithi ufunani, athi mina acela ukuthi ngimphelezele khona la efuna ukuya khona, ngokuthi nami ngumuntu engenankinga naye ngimjwayele. Athi uzongipha imali ngingene emotweni sihambe, mesihamba singayi la sijwayele ukuya khona, umgaqo sikuthatha okunye umgaqo uma ngabe ungathi uye-Hillcrest. Sihambe njalo nge-Hillcrest, sihambe njalo ngibuza ukuthi siyaphi, athi mina ngingakhathazeki asamhlanje. Ngithi cha, sihambe. Ithe uma ngabe ifika ngasepholophone engathi uya ngasentshongweni, ngimbuze ngithi kanti siyaphi, mina angiyi emobeni ngoba lapha kujwayele ukutholakala abantu befile. Athi mina akusukela nini ungibuza lowo mbuzo, usuyangisaba yini? Okay, ngizela ukubamba lapho ngadini ngenkathi useyiclient lakhe benijwayele ukuthi uma nisuka lapha kupick up khona niye kwakhe uma niyobhuka indawana thizeni? Cha, besijwayele ukuba lapha ngasenkantolo khona uSipawu lapha eceleni. Bese baya vele zwenze emotweni ke vele. Yebo. Okay, kulungile, ngifuna ukuthi udlule kuloko. Yes, then ngifuna ukubheka ukuthi bese singakanani isikhathi eseyiclient lakho, ngoba ngibuka indlela obumthemba ngayo nawe mayeqhweba ukuthi awunakuthuka kho umuntu ocela ukuthi aphelezele noma kugade makusawenziwa leyo nto.
usuphelile 3 years ngimazi. Yo. Jeremy, wabika amaphoyisa. Okay, asiqale ngawe usushiyiwe lapho esekushayile njengoba desha umdu. Wenza kanjani? Awusaboni ukuthi ukwazi ukuthi uTotobo uzofinyelela uthola khona usizo. Yebo, so mase sengene emobeni ke wavula isicapha sangihle emotweni ngize ngala ngakuyena. Mengehla ngize ngala ngakuyena aqale angishaya ngibona ukuthi uyangishaya nami ngizama ukuba. And akayenzi lento lejwayele ukuthi yenzeke. Uyashaya nje. Okay. Ngibe nami ngithi ngizama ukuyiphilisela futhi abone ukuthi ngiyamhlula ngamandla bese yangikinya. Futhi uthe mengikinya kube yila ngiphelelwa khona amandla bese ngiyawa. Ngoba mkhulu ngomzimba mase bedana hlala phezulu kwami ngomzimba wangixamalazela wase yangipress izandla zombili wadonsa isandla ngaphansi kwamata wemoto la kulento yokupress inyawo wase yangishaya ngayitshela ukuthi uyadlala uthe mesiphame sisando ngathi mina bamalume ungangilimazi wangishaya ukuqala ngakhala ngathi mengithi ngiyakhala wase yangikinya futhi ngalesi sinye isandla wase yaqhubeka yangishaya imvalo kangizange ngisazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngaqhubeka ngaphaphama emva kwesikhathi ngitheme ngiphaphama sengithi ngivula amehlo awasavuleki neenyawo ayisahambi ngoba ngishaya zonke umalungu omzimba nasemaqaleni nasemadolweni ngishayile. Ngibona ukuthi kodwa ngeke ungisize ukuhlala lapha phakathi emobeni kufanele ukuthi ngizame indlela yokuphuma ngizama ukugaqa ngamadolo ngibona ukuthi ngiyagaqeka ngilalela imoto ukuthi iduma ngakuphi mangabe ngithi imoto iduma ngala ngishona ngakulelo side ngaze ngafika ngaphezulu ngifika ngaphezulu ngase ngiphelelwa amandla ngiyawo ngathi kodwa uNkulunkulu ngicela ukuthi ungisize noma ngathiwa ngiyafa kodwa ekhaya bawuthola umzimba wami noma ngingasafelanga lapha phakathi emobeni bese ngizwe imoto iduma ngimemeze kakhulu ngithi ngicela ningisize ngizwe izwi lomlungu mase ngikhuluma ngithi help mase umlungu yezwa ukuthi khona umuntu omemezayo basho ukuthi khona umuntu omemezayo base ambulance yafika yangithatha. Sikhuluma namaphoyisa ase-Hillcrest asithumela amaphoyisa ase-Pinetown nawo agcine ngokuthi azobuyela kithina ngokwakho musakhumbula walivula kusiphi isiteshi samaphoyisa icala kanti yiphi into oyitholayo njengencazelo okushiwoyo ukuthi lokhu kwenzakalayo kwesizathu ukuthi kuthithela ngoba ngizothiwa iy'nsolo zokuthi umsola kaboshiwe zibe manje aziwe. Amaphoyisa afika kanye mina wase-Pinetown ngisasesibhedlela kanye waphindanga kwafika iphoyisa mina. So nje awazi yini ongafisa sikusize ngayo njengomphakathi oseNingizimu Afrika njengamanje ngiyazi i-counselling ngiyoqala edingakalayo uzokwazi ukumukela iseyintsha lento enzeke ngoJanuwari kade ubona unamehlo seshayiwe ngesando akuzwakali neze kahle yini enye ofisa ukuyibona yenzeka la? Ngifisa ukuthi umphakathi wase-South Africa ungisize ukuthi kutholakale lo muntu owangilimaza. Ukwazi kwakho usahlala lapha ehlala khona? Yebo, usuhlale 316 eClermont. Okay. Yebo. Oh, uhamba nomama wakho manje? Okay. Mhlawumbe nomama ngimfakele ma elakho nje nawe ongalifaka ingane esikhulumile yachaza konke lokhu yini umuntu olalelo kozini zikhulu zamaphoyisa ngoba kuyamangaza ukuzwa ukuthi kuthiwa umuntu akakaboshwa buthini yini ufuna ukuyibhodla enhlizweni yakho nongafisa abantu bekwazi ukuthi benisize ngayo? Sanibonani umphakathi waseNingizimu Afrika ngiyabonga ukuthola leli thuba uMabonga Dlamini uMakajabu engingathanda ukusizakala ngakho ukuthi ngicela ukuthi amaphoyisa bandla masifika bona sibeka izikhalo zethu esuke zijule njengalezi basisize udaba bangaliyekeleli kubo uzothi wena ulimalelwe kube wena njalo othatha ufone ukuze kumseshi ukuthi ngisacela ukubuza ukuthi kwenzakalani akhulume lokho akushoyo ukubonayo ukuthi akusilona iqiniso uthula ulalele kona athi ngizokufonela khululeka ngizobuyela kuwena kuphela amasonto uzophinda uqale phansi uphinde ufone ukuthi ngisacela ukubuza abantu ukuthi kwenzakalani kangangokuba ngagcina sengibonile ukuthi into yamaphoyisa ayikho ngoba leli cala ngilivule ePinetown yalithatha ePinetown lesakandengezi kandengezi
umseshi wakhona akafikanga ngisho ukufika, wahlula ngisho sengimfonela ngisekhaya ngithi mina umseshi uTembe lo cha owakandengeza uNgcobo engamfonela ukuthi baba ngisacela ukuthi ufike ngoba ingane ikhona pass out. Wathi ngeke ngikwazi ukuza ngoba namhlanje ngiyoholela ubaba impesheni. Yeah. Mam, so ukhala kakhulu ngokusizwa amaphoyisa. Mntu asivale umfowethu ngokuthi usuhambe wafika phi nodaba lokuthi sithole amaphoyisa province manje siwayeke lawo edeshi nanokuthi usesi-engagile u-social development akwazi ukusiza sipha ama-social worker ke Catherine. Esikwenzile sifike kubona babekhala counseling salelwa-ke uDr Mpanza nomkhumbulo. Okay, yes. Sebemsizile Mr.Sinokwanda laba babaleli bokhozi kakhulu abenza i-profession yabo sebem-assistile umqala ngokum-assista sahamba so-approacha futhi u-KZN Deaf and Blind nabo njengamanje badila nayo sesikwem-assist. Okwamaphoyisa ngi-approachile ubrigadier uNgcelosi yes wazama uku-activate uKennel uSikhakhane. But-ke besingakazi i-feedback ukuthi biyiphi up until izolo ngoba sebeza ukuthi nanto ukhozi seliyaphusha nethuleleni. Nakho mama ukuthi uthole i-call esivele kumseshi ukuthi ushayiswe imoto umfana usesibhedlela umseshi ade ngakusho sonke lesikhathi eNisikhakhane uCaptain umsolwa lo oshayiswe imoto. Yes. Isheshile. Okay. Bathi-ke umseshi ngazi ukuthi usemtholile-ke manje useboshiwe kodwa kade ngaba sonke lesikhathi umseshi ubemazi umfana engambophi. Alright, no, it's fine. Asilindeleni ukuze ukuthi bazothini. Mntu wena uDaba lazi kangcono yini ocabanga ukuthi umphakathi ngiyazi uma bahluleka ukuchaza kabanzi yini ayidingayo kakhulu lo mndeni. Awudinga nje i-support ne-training kakhulu ne-operation yokuthi njengoba engasabona akwazi ukuthi azenzele izinto nokuthi ayokwenza i-operation esibhedlela ngoba inyama lezi wamshaya amathambo la ngesando aqhuma ehla. So-ke manje ayavaleka amehlo. So sitheke nathi ukumnika i-support asilethe uphakamana umuntu osodlule lesi simo azokwazi ukumcomfort yes ngoba thina singakhuluma kade sikhuluma into yabo engekho enxelweni zethu. So kuphakamana khona yamcomfort naye. Alright. Sindaba nzoro lesishaka lolunye sabankulu kumuntu shi number ubuthi. uNkulunkulu 06 77893082 kodwa qala bangangifoneli khona uhluphizo uphakamana umoya wami namhlanje nje ukuthi uzofuna inyama. Yabo. Ayike ngiyethemba uyizelo ingane zakwethu udaba oluphelele eyichazela yona inkosazana ukuthi kwenzakalani ngosuku lesigameko. Hey, ulukhuni eNingizimu Afrika isikhathi esiphila kusona siphila nabantu esigcina singazi ukuthi bacabanga kanjani noma banezibindi ey'ngaka abayithathaphi. Nokuyinto esingayigqugquzeli kakhulu indaba ze-GBV noma ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane noma ngabe ukuhlukunyezwa kwabantu besilisa iy'ngane ogogo nokuyinto embi kakhulu. Siyacela saseNingizimu Afrika ukuthi izehlakalo ezifana nalezi zokuhlukumezana zike zithi ukuphela sike sibuyele ebantwini sibe abantu nje ngokuphelele. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, uveze uvo lwakho kulolu daba lalo nkosazana. Hey, mina awukho okuningi engingakukhuluma ngisashaqekile nje. Umoya uphansi kakhulu ulolu daba. Cela usubscribe kwenzele i-channel izokhula somane sikuthulela nje indaba ezahlukahlukene eziqhamukayo ezindle ezepolitiki ezimculo okwenzakalayo nje eNingizimu Afrika somane sikuthi fahla kwenzele uzohlezi u-updated ngezwe lakho ukuthi kwenzakalani. Kepha lolu daba umoya lisawushonise phansi. Siyokucela ukuthi sike siyinqamule izimo ezifana nalezi. Kepha kuntokazi nakumndeni wakhe sithi awuqine kulesi simo sinawo nje. Siyabonga.